ake senze kanje Miyeza ngoba sengiyahamba nale ngiphetha ngalo bafana bakithi noma singayishaya le mali ngo 10 rand sishaya 50 rand shaya 1000 uma nina abafowethu ningakafuni ukuvuma ukuthi izwe liyabhubha ezandleni zethu nikhona ngoba naku nijabulela ukuthi nilala amantombazane nivuma ngalokho asazoqhubeka lamantombazane nithuke uma ningakafika esigabeni sokuthi niqonde ukuthi nina ngamadoda nimele amakini mina angifuni ukukhuluma ngomunye umuntu indoda ekwazi ukuthengela umuntu wesifazana ama-weave ibe osisi bayo beshoda ngamaphedi nangezinto zokugcoba ekhaya lo ndoda ngoba indoda ekufanele uzazi ukuthi iyindoda ungazami ukuzenza indoda ngoba uphakathi kwabantu abangamadoda angeke izinisebenzele lento yokuthi nina nizoqhamuka la nizoshayela uThamari izandla nibe nidonswa amantombazane ngamakhala emakhoneni angeke izikusebenzele lento yokuthi wena kumanje wondla ingane yomunye umfana yakha uyondla kodwa ufuna ukuthi lento eshiwo uThamari right mhlazane wayibona lento ukuthi right qala wena uyibeke phambili nomusi wakini suke kubo kwentombazane suke ukuhlala ekhweni yeka lento yokuzenza indoda ongasiyona yeka ukupretend ukuthi wena uyindoda ngoba nakho usubona abanye abantu besilisa usaba ukuthi bazothini kunabantu lana abagqoka izinto abantu besifana abathenga izinto ezibiza akayi afford ngisho uyi-afford abanye sebeze baduba ngisho amakhaya bakhile ngisho emakubo bahlele emjondolo bakukipitile ayikho into ezoba right uma kusekhona abantu besilisa abanye la kade beyaliwa la balwela ukuthi bathena nje bahambisana noThamari abanye kumanje baphucwe ngisho izingane ngoba kuthiwa basupport uThamari yini ozoyishayela ihlombe ngenkulumo esiyikhuluma la yobudoda ube vele wena ungayona indoda ngoba phela la ebudodeni sinobuholi la ebudodeni simela amazwethi la ebudodeni yithe siveza indlela esizoba yiyo uma usashela ngemali uma ukuthi imali awunayo kungafika umuntu wakhe ezovakashela ayikho lento esiyikhuluma phambi kwakho basazoqhubeka abantu besifazane becabanga ukuthi lento yokudayiselana nabantu besilisa ikahle bafowethu ukuze izwe lizophila ibana abantu besilisa abazoba amadoda yekani lento enenzayo ungashayeli ukuthi wena wondla izingane zabanye abafana yakhe ayondliwe ujabulela ukuthi wena uphila kahle intombi yakhe ithatha yonke imali kini ubaba wakho noma wakhe akadlile phela lento yokudoda iqalwa ekhaya ukondla awuqala emantombazaneni uqala kini uqala kubazali bakho nabosisi bakho ukukhombisa ukuthi ungakwazi ukuphila nokunakekela umuntu wesifazane kuyathusa nje lokho esiqala sikubona kini ukuthi naniqala ngokuthenga ama-weave niqala ngokuthenga labantu besifazana amateku lawa oSteve Banibani nithange noma ama-weave ino lezinto emakini abanazi ukuthi nanikwazi ukuba unakela umuntu angeke kwenzeke uphila impilo embili uwedwa abanye ngisho izindlu ziyawe emakhaya kodwa bahleli emqashweni banayo yonke bashanga ngobhazabhaza mama TV bashanga yonke into endlini zabo angeke sibe namadoda anjalo siyohlezi sibambo live sifikele amantombazane sifikele uThamari kukhona abantu abafana abangafuni ukwenza iqiniso madoda yekani ngoba labantu abayilali labantu esikhuluma ngabo labantu abasho uThamari namhlanje izintombi zenu labantu ababhizi njengamanje abalwa nathi masikhuluma izinto zokuthi umuntu wesifazana ozalele ekhaya akufanele umuntu wesifazana ezalele ekhaya kufanele umuntu wesifazana ayiphathe kahle ayihloniphe yilabantu abaduduzwa yinina abathandwa yinina abenziwa yinina amagolide eni madoda ke sizameni ukuthi silungise kancane ngapha esayidini lethu uyabona uma ukuthi nisazoqhubeka nenze kanje nithandane nabantu abanichithi abanifebelayo abathandana nabanye abafana niqhubeka nibekezele nithi nina kuzoba ngcono nisazoyibulala nisazowabulala futhi amantombazane ake siyidonse lento sibuyele eceleni le yabona lento yakho Miyeza mina ngiyoyijabulela mhlazane waqeda la wasuthi akubizwe izinsizwa ziyohlangana sike sihlale phansi sixoxe sithinta ithana amakhizane la isotshelana khona ukuthi akukwazi ukuthi indoda ikini lingafu khona kodwa ubu nomuntu wesifazana uthi ufuna uvusa nalikini nivusa liphi ikini elifile akwazi ukuthi indoda ungagqoka izicathulo zika 10,000 ikini libe lifile siyoqala lapha esephambili akwazi ukuthi indoda wena ungathatha umama weingane ezimbili izingane zakho ingondliwa ihleli ikhala lapha ihamba nezicathulo ezibhobokile esikoleni akwazi ukwenzeka lokho awukwazi ukulawula uthanda ingqondo yakhe ingasebenzi sizophinde sisho akulona iphuthu ukuthi umuntu wesifazane
uzale ezalele ekhaya isinqumo somuntu wesifazana ohlula ukuhlonipha abazali bakhe, isinqumo somuntu wesifazana odelela ikubo, isinqumo somuntu wesifazana onganandaba nekubo, futhi ungakukhohlwa ukuthi wena umuntu wesifazana owenzela yona isinqumo sakho ungabathuki bonke abantu besilisa uthi animithisi. Ukumitha kuyichoice yakho, uwophumelekini wadelikini wadela ukudla kwakini wadela izindlu zakini wayolala nomfana waze wamitha. Lo mfana futhi uqonywe nguwe wakhethwa nguwe kubafana abaningi. Musa ukuthuka abantu abangahlangene nezinqumo zakho, thuka izinqumo zakho, izinja izinqumo zakho. And ngifuna ukukukhumbuza nansi into eyodwa before uhambe ibanga elide ngoba sengiyavala. Inja ayilali lenkomo, inja ilala nenja bese izala inja. Uma kuwukuthi ngempela abafana bayizinja okusho ukuthi nawe awukho ngaphandle kwalokho, uma ubuka ingane yakho ungakukhohlwa ukuthi izalwa yinja elale nenja kwaphuma inja. Yokulekelela ukuthi uyiqaphele lento ukuthi uma uthi ingane yakho iyinja, uma isikhulile isiphila ubunja, ungasabi ukuthi wena wakwayiqamba lengane ingakazalwa noma isizela ukuthi iyinja ngoba izalwa yinja. Ungakhohlwa futhi ukuthi lengane njengoba uyibiza ngenja, uma isigilela imikhuba yobunja besibukela abafana abancane enanda bebulala abantu benza yonke into, asasi bathina abazali babo ngabo bephila. Kodwa engifuna ukukutshela khona, asiqaleni ke manje siyithututhe siyibheke bese umuntu nomuntu edlala indima yakhe. Uma usumzali phila njengomzali hayi njengentombazane, uma usuyindoda ubaba phila njengobaba hayi njengomfana. Yekani ukudayisa ngemzimba yenu nigqoka izinto ezikala imizimba yenu nenkomo ngoba nifuna abantu besilisa benilala. Hlukanani noku-attract abantu besilisa abafanayo. Angeke phela ufike uthandane nomavava ubese usuka lapho uyothandana nogay. Laba abantu bobabili bango-businessmen, imarizatha akhona uma ukuthi wahluleka kumavava uzohluleka nogay. Bese ubuye uthi abafana bayizinja. Inkinga ngukuthanda izinto, qala ngokuyisebenzela ungafuni ukusetshenziswa abanye abantu ukuze uthole inzuzo yamahhala. Abantu besifazane mawufuna impilo engcono yenze wena, musu ukutarget abantu abathile ukuze impilo yakhe ibe ngcono. Madoda asibuyeleni emuva siyohlala phansi, izingane zethu ziyasidinga singoyise bazo ukuze ingeke zibulala abantu emphakathini kuyodinga thina sibe seduzane kwazo. Akulula but kuyenzeka. Bopha bhakabhaka, ngiyabonga. Bawu JMQ Mnguni bhuti omdala, ngiyasibonga ithuba lakho nesikhathi. Ngiyabonga futhi ukuthi ngaphezulu kwakhona konke ukuchasho sekukhona kwabantu besifazana abakwenzayo udadewethu uTamara. Ningakhohlwa ukushare i-account uma comment section. Sesizokwenza kube wese umkhankaso uzoqina ngoba akekho kungenalo imumva lakhe. Akusho ukuthi ngoba nakho unemumva sekumele ukuthi ucindezele ubulawe. Ngesimo sesika uTamara akasibekile. Uthi usebenza kabuhlungu emsebenzini kusasa uyangena. Kudingakala ukuthi arrest. Ucelile ukuthi abe ne voice noma bengimtshelile ukuthi akakweleti umuntu, akekho umuntu okumele ukuthi amchazele nanoma yini ngoba bonke labantu abampostayo noma bathini ngezinto zakhe zaseminyakeni u4 5 edlula bonke bazama ukumwisa. Thina asihlehli siphambili simile nawo sisi udadewethu la uTamara. Sizozama ukusupporta ngakhona konke okusemandleni. Asizo i-account ishereni bafethu lana sizowuphusha umkhankaso esizophushela nokuthi uma kuphela yonke into ephela akahambe ubone i-therapist lapho kumele abone khona i-therapist akwathi ukududuzeka ngoba ilinto ebuhlungu kahle kahle ukuthi nina niqhamuke nayisa uTamara mani ngabe nimcindele naze nawe ufake ikubo nazo nawe umeyisa ngeke kuphi ingane na 25 years ibisisebenze nini yaqedane niyenzane kuphi ngasona sephi isikhathi ukuthi ungazi umuntu umeyise ngeke kubo ukuhluleka kwabazali bakhe seningaze nikubeke emahlombe akhe yonke lento lese nivundululayo ukuthi asihlangane kuyipast kaTamara nasempilweni yakhe khona. Thina sithanda lelizwe siliphilisayo kanti yinto yenza abantu banikele emasontweni ngoba banikelela lelizwe elibaphilisayo. Phela umfundisi esontweni akasho ukuthi mayephuma esontweni bese hambe yohlangana noNkulunkulu. Uyahamba naye yohlangana nonkosikazi wakhe endlini kodwa mayekhuluma kube ngathi mayephuma la uhambisa umnikelo uNkulunkulu. Sinayo udadewethu uTamara bopha bhakabhaka, we are behind you sis, ungaphefumula bese uyakhululeka njengoba bathi ukhala ukuthi uyalindozana uyophumula. Tamara, over to you. Sanibona bafowethu.
sanibonani. Dade sikhona. Ngiyaphila nami. Yes, ngiyabona bonke abantu bazolama. Yes mama, khabonina. Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind outhile ube ufind out ngento oyithole kwi-wall yami yakwa TikTok. Okokuqala lokho engifuna ukuchaza. Okwesibili akuchaza ukuthi la asikho ku-reality show. If ku-reality show sokukhuluma ngempilo yakho kanti if ukuyi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo kwesabantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Tamara wenu. UTamara wenu wa-5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yileyo ukuthi it's like manje kunomuntu find out something ngami. Awukwazi ukuzolwa ngento ya-5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje for instance mangathiwa ngiyakufanekisela mhlambi nginomalume umalume wami othanda amanzi ampontshwayo. Kodwa umfundisi esontweni lakhe. Kuyakuthiwa ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyazi ukuthi iyaphilisa bese wena ufuna ukuyovundulula ipast uzuvundulile nekhaya. Mina ngineshoyo ukuthi abantu abaningi la bane background engekho right abasayilungisa and I am the one of those people abasalwela ukulungisa i-background yasemakhaya abo. Awukwazi wena ukuyitshela ukuthi sewungangibetray ungibetray ngepast. Awukwazi ukuzongitshela ukuthi wena usune video entsha ekufanele uyitrendise ekhona kwi-wall yami okuchaza khona ukuthi ayikazi izifihlwe and into engithanda ukuyiphawula yileyo ukuthi sekukhona nento ephatha umphefumulo omncane ongenacala which is umphefumulo owaziwa ngisho ekhaya emsamo ukuthi wakhokhelwa inkomo kamama nenkomo kababa. Owakhokhelwa kwazi ngisho umphakathi wangasekhaya ukuthi lo mphefumulo lo omncane okhona engithi nginawo wakhokhelwa kwenziwa yonke into ongasoyicabange. Angizalanga bume ubume cha angizalanga bume inkosi impela. And le video etrendayo kuma comment nakuma status abantu ivideo engayithatha ku my friend engangiyothenga kuyona. Whether wena ucabanga ukuthi iyangidestroya noma ayingidestroyi ayichazi ukuthi mina iqiniso angilazi. Hayi nami ngoba bengishilo ngathi nje ngiyemsebenzini kodwa into ebingiphatha kambi noma mhlambe bithanda ukunganga ukuthi sekukhona umphefumulo ofakwa ngokuthi oka my friend noma ubani kunomuntu la one account okwazi ukufika athathe ivideo no my friend mase kuyimina isibuya ngazi ukuthi seyirong. Awukwazi ukuthi into oyiwall yami epostiwe wena usuzolwa ngayo namhlanje ikwi-wall yami ngoba ayifihliwe yabona nje bekwi-wall yami nje kuchaza khona ukuthi mnewethu ngicela ungiyeke ngiqede bandla ngiyacela. Yabona nje bekwi-wall yami nje kuchaza khona ukuthi ayifihliwe. Awukwazi wena ukuzonaka umuntu oqoba inyama engabe udla inyama. Awukwazi ukuthi kulesikhathi sanamhlanje wena ulokhu uthi wayenza lokho next time. I mean back then eminyakeni edlule yini ungathathi lokho enginika khona ngalesi sikhathi njengamanje uphile ngakho. So mina engikushoyo ukuthi eyami i-content njengo-Ayanda iyaqhubeka futhi angeke izime until baze bathole i-point engizolenza sengiqale i-content. Awukwazi ukungicindezela ngento oyaziyo ngingakayiqali i-content yami. Oqala la sekwi-content asikho kwi-reality show. U-Ayanda akazesho ukuthi uperfect
kuphela wakhuluma izinto ngokuzazi ukuthi kahle kahle zihamba kanjani. So noma ngabe ubani mina ngiyacela bafethu mhlawumbe ukuphuma esihlokweni kancane, noma ngabe uzibone ku Facebook noma ngabe uzibone kuphi, angizili ukuzojustifya kodwa ngizosho ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind out something ebivele kwiwoli yami uchaza khona ukuthi ayifihliwe, and awukwazi ukuthi mawushiswa into zakho engiyishoyo bese wena ucabanga ukuthi kufanele ubuyele emuva lami uze uyofanekisa ngebackground yami. Kunabantu abaningi la abane background engekho right, i-background yabo ifile. Kunabantu ngisho besilisa abane background efile, uthola ukuthi umuntu ekhaya kubo akanayo ngisho akukho ngisho indlu yangenhla, kodwa njengamanje sisebenzela phekwayo leyo nto. Bazali bethu abakwazanga ukulungisa i-background. So wena mawushiswa into engikhulumayo wenziwa yini ukuyitshela ukuthi kunento ongayilanda eyaziwayo bese uzoyenza ibe yintsha, okuchaza khona ukuthi unenkinga mawuthatha into eyaziwayo uzoyenza ibe yintsha njengamanje. Tamara dade, siyabonga. As from now on ngoba sekukanje u6 dadewethu usiyohlala u6 yezwa, u9 usiyohlala u9. Ma kuyivela kusesiyona isiqi sekuyisiqi. Zamela ukuba innocent but ma kuyisiqi sekuyisiqi.